Ungqongqoshe wezamandla uGwedemantashe ophinda abe uhlalo we-ANC uyena osolwa ngokubambezela uhlelo lokuqalisa kogesi okhiqizwa ngemisebe yelanga. Noma kunjalo uMantashe othola ukwesekwa amalungu esigungu esiphezulu se-ANC njengoba iqembu elibusayo likholelwa ukuthi sisekhona isidingo sokuthi kuvuselelwe iziphehli zogesi zamalahle njengoba izwe libhekene nenkinga yokucisha kogesi. UMashatile uthi iNingizimu Afrika inenqwabe yelahle elingasetshenziswa ukubhekana nodaba logesi oyinkinga. It is important that South Africa does this in its own time frame. We do have a lot of coal in South Africa and a coal-fired power station. We need to use those that are still workable to be able to provide the necessary electricity that we need. Umnyango wezamandla usukhuthaze izinkampani zezimayini ngokuthi ziziphehlele ugesi wazo ngaphandle kokuthembela ku-Eskom. We encourage mining companies to develop alternative sources of energy. That's why Phoenix, for example, is generating 50 megawatts of its own energy. And Exxaro and Serenity are busy building their own source of energy. They can't be better. Ikomiti le-ANC elibhekele ukusebenza kwezinsuku zonke kweqembu lichitha izinsuku ezine eNorthwest lihambela izifunda zonke zesifundazwe. Ngingusamkele Maseko ngibekele izindaba ze-SABC eNorthwest.